Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaywe ngamalungu omphakathi Washona Owesilisa Obanjwe oqotsheni Edlwengula Imbuzi namhlanje sidatha kuze nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video mangoqala isijoyinele elikhasi wamoyelekele igama lami ngusibonga konke wakantwana uMothanda ungangibiza intatheli ka YouTube utitinywe ngamalungu omphakathi wagcina kumenele ukufa Owesilisa ongadalulanga igama nesibongo ngokuvikela isithunzi sakhe endaweni yakwaqha induku emthunzini Obanjwe oqotsheni Edlwengulwa Imbuzi lo Owesilisa kubeka ukuthi ungene kwemenye emizwa waqala ngokuzama ukudlengula isaguga sesimsabisa wagcina isekile waqhubekela embuzini ngokusho okwesaguga sakulomuzi kubeka ukuthi umufu uqale wazama ungena ngewindi zama ukusidlengula sesimsabisa ukuthi sizomgeca ngocelembu ube esecela empunzini wabaleka kanjalo siqhube sathi akuphelanga isikhathi esingakanani bezwe imbuzi emva kwendlu isikhala bebe sebephuma bafica umufi eyiqhoqhobele babe sebehlaba umkhosi kwaphuma amalungu omphakathi washaywa waze Washona lezi ke bafethu indaba ezibhlungu endlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba mina nje entathala YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.